Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Unyelwe inyoni ekhanda obengumsakazi woKhozi FM uSiyamhlongo obeshayela uhlelo luka 3 to 6 ntambama kanye noSelby Mkhize okuvela indaba zokuthi usezojoyina umsakazo iMetro FM. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibule khona le video. Mangoqala isijoyinele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakantwanda uMothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uhleka yedwa ngumsakazo woKhozi FM uSiyamhlongo okuvela indaba zokuthi usezojoyina umsakazo omusha iMetro FM. Ngokubika kwelinye lamaphephandaba ngomthombo ongathandanga ukudalula kubika ukuthi indaba lezi zika Siyamhlongo zokujoyina iMetro zikhulunyelwa phansi njengoba umsakazo weMetro ungakazivezi lezi ndaba ngokusemthethweni kanye noSABC. Kodwa ke kubeka ukuthi kungekudala nje bazozimemezela lezi ndaba. Usiya usanda kukhishwa umoyeni oKhozini FM lapho bethula khona uhlelo i3 to 6 drive ehamba noSelby Mkhize. Kanti ke isikhala sakhe sivale uJatha Ngobe khona uKhozini FM. Kube ukuthi uhlela azolishayela kweMetro FM the secret space osuka ku6 kuya ku9 ekseni lapho ezobe hamba khona noThami Ngubeni. Kube ukuthi uzovala isikhala sika Akhaya Mthetho njengoba isanda nakushiya khona ohlelweni. Umthombo ongaphakathi ongathandanga ukudalula uqinisekisile ukuthi usezojoyina iMetro FM uzovala isikhala sika Akhaya Mthetho ohleleni luka Thami Ngubeni. uThami Ngubeni wethula uhlelo lasekuseni the secret space kusukela ngo6 kuya ku9 ekseni. Okhulumela iSABC uGugu Ntuli akaphikanga futhi akavumanga ebuzwa ngelinye lamaphephandaba ngaloludaba. Kodwa uthe iSABC ingaqinisekisa ukuthi iMetro FM isezindlelweni zokuthola abanye abasakazi. Kodwa ke kube ukuthi isazokwenza isimemezelo ngokusemthethweni. Yize noma iMetro FM isizenzile inguquko kusukela nge1 zika April wangabonakala uSiya. Kodwa ke kube ukuthi basazokwenza isimemezelo bazise abantu. Bafethu ke lezi indaba ezimnandi ngendlela emangalisayo. Mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Cela ke ungakhohlwa kungilandela lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram @zwide_media.